7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. I welcome to Hotel Nkosinathi Shabalala. He's a member yeGagasi FM Indaba family Doc. Kunjani Alex? Ngiyaphila kunjani? Buti ngibingelele ne-family baBGagasi FM. Sure. Mhlawumbe siqale lapho Doc, this winter should umuntu be worried mangabe nomuntu okude ukuthi kushuthi khona izinto engezukuba ngendlela ejwayelekile? Well, Alex, you know, there's always that element of ukuthi ube worried if kuthi umuntu wakhe akekho eduze kwakho. Yeah. You know, so ikhona leyo nto. And ingcindezi vele kubantu abaningi. It depends ukuthi bayihandlisha ngayiphi yona indlela. Yeah. The situation is basically ukuthi you are in a long distance relationship. Yes. Anibonani insuku zonke. So leso sikhathi leso enisitholayo naso mase siqedeka ngalendlela yokuthi kuyanda ukungabonani. It can put a lot of strain on a relationship. Yeah. And leyo nto abantu abakuyi long distance relationship iyona into kumele bayi understand ukuthi iyafidwa I relationship if kuthi anikho eduze of each other. You have to make time for it. You have to dedicate yourself to it, and you have to make sure ukuthi uyayinikela ngayo yonke indlela kuyona. Yeah. And ungavumeli ukuthi kwenzeka amaphutha especially azobonakala abesobala ngoba leyo nto ivele ithemba ilishonise even more phansi. Yabona ke ithi namathela kulelo gama Doc lethemba. Kukhona isenzo esingaba esokuthi ngifuna ukufakaielement ye surprise, inhloso yayo ibe i good intention but misinterpreteke. So leyo ukuthi mangabe abantu bengahlali ndawonye lo munye avele azumise nje aqhamuke unannounced. Ngabe mhlambe into ebheke kwi disaster noma that's how it should be. Well, majority of the time kuyinto ebheka kwi disaster. And I'll tell you why I'm saying that. Indaba ye long distance is strain, and one of izinto oyibekile it's izinto esiyibukayo ukuthi it becomes a deep strain on a relationship. The fact of which uncommunicating njalo, the fact of which anibonani njalo. Yeah. So planning it becomes a bit of a very difficult thing to do. Ngoba even if ufuna uba spontaneous kuba nzima. And into eyenza kube nzima kunako konke is ukuthi njengoba ningabonani njengoba ningekho in each other space then anikhona ukuthola ithuba lokwazana nicubungulane Alex nazane ngempela to the core ukuthi umuntu wami kahle kahle uyisima kanjani kubalula ke lapho ukuplanela ke spontaneity when it comes to ucansi ngoba nindawonye and niyazana and uyazi ukuthi umuntu wakho uthanda ini angeke ugeje kanti ungabi ndawonye kuvele kubeke leyo nto leyo ukuthi you know kuba khona leso strain lesengikhuluma ngaso. So your advice would be musukuzuma nje uvela uqhamuke unannounced. In a long distance uzoba surprise kwa wena impela bengisazoya lapho there's that element of surprise. Ayisebenzi you know one sided nakhona kumele ubuke nawe ukuthi njengoba uthi uyayenza lento yenzayo ubungcuphe be disappointment bungakanani because ungafika ngempela isimo simanzonzo. Sure. Namhlanje sikhuluma ngendaba yama long distance relationships nanokuthi wenze njani to keep the spark going and nezinto okungamela uzenze nje uDoc esebenzisa igama lokuthi hayi ngase kuyiwe kwi disaster. Talk to us mhlambe nawe ukwi long distance relationship wenza njani ukuthi relationship iqhubeke njalo ikahle and nanokuthi advisor as well izinto kungamela ukuthi sizenze. Inumber it is 0861596596. I'm taking my VNs now go 0638399959. Otherwise we are streaming the show on our two platforms. We are live on a Gagasi FM page leli libizwa ngokuthi Indaba, and we are also on TikTok Indaba with Alex. Musu TikTok please tap lapha ku screen then musithumela ke ama questions 0861596596. Ngizothatha uThembi bokaKhumalo eMaritzburg. Sabona Thembi? Sabona but Alex no Baba Mshengo. Sure, siyavuma siyakumukela nathi Mntungu. Yebo, bengifisa ukubuza but Alex nami I'm in a long distance relationship. Sibonana once or twice a month makwenzekile. So bengifisa ukuthi Dr. mhlawumbe ngi-advise ukuthi iziphi izinto engazenza ukuthi alangazelele abe akhona ukuthi mhlawumbe afisa ukubuya mhlawumbe on a weekly basis or at least mhlawumbe even twice 3 times a month. Yini engangenza ukuthi ngimdonse ukuthi afise ukubuya njalo ekhaya. Imake ubuya how often? Ubuya like normally it's once. Sometimes kuyenzeka kube it's twice but normally imake once a month. Yes. Oh akakude kakhulu njengoba wena useMaritzburg yena ukuphi?
No, akakude kakhulu nayo khona la KZN but like it's far kuphongolo. Oh, okay. All right. So ukuthi angihalele by the time efika yabo kube kuukuthi sekudaleke lento yokuthi angikhumbule kakhulu. Uyafisa nje ukuthi ngabe usefikile ekhaya esendleleni isaku N2. Oh, shame. Doc? Kunjani Ntokazi? Ngiyaphila kunjani umsheng? Ngikhona mama. Ngisacela ukubuza umbuzo oyi1 before ngiphendule. Now ukhulume ngeside lakho ikakhulukazi ngifuna ukwazi ukuthi yini lena eyimbangela yokuthi wena uyitshene ukuthi mhlawumbe ubaba akabuyi ngalendlela wena ufuna ukuthi abuye ngakhona in terms of the number of times kukhona yini wena okusolayo ngoba ukhuluma ngokuthi ubuya kanye and clearly there is not enough for you but wena kukhona yini okubhekile mhlawumbe okusolayo ukuthi hayi kukhona inkinga la ekhona mhlawumbe inkinga ingaba kuwena okanye mhlawumbe inkinga ingaba kuyena. Eqinisweni akukho engikusolayo but kuyenzeka ukuthi mhlambe mezizwe ukuthi cha uyangidinga uyabuya nakabili so ingakho ngibuza ukuthi yini le engamenza ukuthi ngenze sabuye njalo uyabuya nakamezwa nje ukuthi uyadinga kuba ngala uyabuya wenza sure ukuthi uyabuya. No Alex ngizoindividualize lena ngoba manje ngifuna ukwelekelela yena uNtokazi bengizovele ngibuke both parties manje ubaba yena akekho ukuthi ayiphendulele yena. Okay. But kuNtokazi umuntu wesifazane uma ebuka umuntu wesilisa kumele aqala ayunderstand yena ukuthi umuntu wesifazane and uyini kumuntu wesilisa. Mayezothi umuntu wesilisa uyisidingo kuyena wena ngokwakho ukubuka ngandlela yipi lokho. So you must reshape ingqondo yakho as umuntu wesifazane when it comes to abantu besilisa. Ngoba kwesinye isikhathi ungayinikela wena wenze konke kodwa kuthola ukuthi umuntu wesilisa lo naye ngaleso sikhathi akekho ready for that form of love le othi wena uyamnika yona. So wena kumele wazi ukuthi into yokuqala if you are in a long distance relationship indaba ye communication is key. Ngihlezi ngistressa indaba ye communication. Nakhona kuya ngokuthi communicate kanjani. Kwema ngazo zonke izindlela zokuxabana nomuntu ongekho eduze kwakho. Ezinye izinto ezenza abantu baphumele ngaphandle babaleke emakhaya it's because of the way abaphathwa ngakhona ngaphakathi ekhaya. Wena umuntu wesifazane noma bengathini mama yazi ukuthi wena uyinsika ekhaya. Lokhu futhi angikusho lo ukuthi ngibadalela abantu besilisa. Asilutho ngaphandle kwabantu besifazane as abantu besilisa. Kumele sikunderstand lokho but nani ke kumele ni understand ukuthi as much as sithi siyanilobola sithi senza konke lokho it's an investment kuthina. So wena ngokwakho kumele uyisukumele relationship umkhombisa ubaba ukuthi wena uhluke kanjani kunamanye amantombazane kunabanye abantu besifazane kunabanye omama. So iloko ongathi ungakwenza in this situation but of course mayebuya ethi uza ekhaya set the platform lay indlela yokuthi kungabikho uphixihixi akube khona ipeace. Umuntu uyabuya ekhaya uma khona ipeace kanti uma khona ingxabano nomnqushunqushu believe me uya check out aphuma. Ngiyezwakala doc ngilaphekile nje kakhulu. All right. No siyabonga kakhulu and le question ibibalekile and ubuzele nabaningi wena Thembi we appreciate that. Okay ngiyabonga but Alex. Right. Unemfihlo yini eyenza ukuthi relationship yakhe iqhubeke kahle ibe kule level ekuyona despite ukuthi umuntu wakhe akekho eduzane. Namhlanje sikhuluma about ukuthi winter versus long distance. Namhlanje lo that's what esikhuluma ngakho. Kunama regrets yini enzeka kumbe kunezinto ezisolayo ubona ngani ukuthi le long distance relationship ayisebenzi kumbe some of the things ezingenza ukuthi igcine ifile. That's what we are discussing namhlanje. Uhlelo ke lwethu ungakwazi bayingxenye yalo ngokuthi usifonele ku 0861 596 596 nama VNs ngiyawathatha ungayithumela iVN kule number 0638399959 ngizoyiphinda iVN 0638399959 otherwise ke ungathumela comment yakho ku Facebook page we are live there na ku TikTok as well ungayithumela i-comment noma i-question long distance relationship 0861 596 596 ngilithanda umculo odlalayo uma ngine-stress ngilalela ingoma ye-house.
njengamanje ngasijoyina usibuke we are live on TikTok. Hello. Tap lapha screen angibonanga, tap again. Yes, thank you. And we are on Facebook as well, streaming it live. Lama platforms ke la ngithatha khona ke even ke nama questions 0861596596 nama VN ngawathumela inamba ke yaka VN ithi 0638399959. Namhlanje sikhuluma ngendaba yokuthi ungenza njani ukuthi relationship yakho yize ungahlala eduze nomuntu wakho but still uthando luvutha amalangabi. Ngizoya ke escort ku Jane Zulu. Jane, sekubingelela, welcome to Kakasi. Yebo njani? Siyaphila mase kumukela ku Kakasi. Ngiyasiza. Hi. Yes, kulalele ma ufisa ukuthini kuthini? Okay, ngicela ukubuza ngeke mina nginenkinga umuntu wami ngeke asiqheleleni naye. Kodwa manje asikhona ukuthi nike sibonane naye, inkinga yakhe usisaba uma wakhe ugaduma wakhe kubo mhlawumbe masibonana ubonana kwami nje ngasigcine ngo December 15 kuze kube manje bese kuJune siyabonana mhlawumbe edrobheni kube yiloko qoqa kodwa mase kumele ukuthi sibonane nje asikhona ukuthi sibonane. Oh, okay. Isay Jane relationship. Khasa singe 2 years. Oh, okay. So nicina ukubonana ngo December? Yebo. Okay, kodwa wona umdavazo kodwa washayeka ngawo December? Ngisawenza kodwa lo ngagcina December. Mabe nginicela ukuthi ngephela uthando ludinga ukuphela lithola isisekelo akayize nje kahle leyo. Oh, because isizathu esokuthi kufanele sabheke uma ekhaya. Usugaduma wakhe. Okay. So iphatha kanjani leyo nto because ngiyazi ukuthi ngifuna i-question to dokotela ibe direct uzamani uyangabaza noma mhlawumbe uyasola yini ukuthi khona into eyenzakalayo ufisa udokotela aphendule kuphi specifically? Chaza ukuthi mhlawumbe angazi ngempela ukuthi kahle inkinga nike yakhe ikuphi. Angazi nje qoba ukuthi ngempela yini usengaze ngiphumele ngaphandle lento engingayifuni. Okay. All right. Shame. Doc, nangu Jane? No, ngiyamuzwa umama. Ntokazi Jane, ubhuti uneminyaka emingaki? No, 39. Una 39. Yeah. And uthi usaba uma wakhe. Usaba uma wakhe noma ngimtshela ukuthi mina nginayo inkinga mina ekhaya ngingeza mina nginayo indlu. Akafuni. Ufika thembise njengathi uzoza mase kumele ukuthi eze akasakhona ukuthi nike eze. Now wena mama uneminyaka emingaki? 35. 35. Yeah. Now does it make sense to you all of this before I answer you? Ngoba ngizokuphendula ngizozama ukubekela kucace kube semini kube kwabha. So wena ngokwakho does it make sense lento eyenzakalayo? Kanje iyenze qoba isense mina. Okay. Now let us just explore into engibona ngazathi obvious. Njengamanje I feel like you are a second option. Why am I saying that? Ayikho indoda mama ekhulile ena 39 engathi isaba uma wayo. Uma ngempela ikhulile leyo ndoda. So wena njengamanje usengcupheni yokuthi you are actually wasting isikhathi sakho. So ugcina ukubonana nomuntu ngo December sekuphele almost 6 months anikakaze nibonana anikakaze engage. So asibuke ngenye indlela le. Wena ma engage naye zama ukukhipha iqiniso kuyena ngokuthi ukhulume naye ngenhlonipho, ukhulume naye ngokumbonisa ukuthi no kukhona izinto ongekho happy ngazo. Uyabona ukuthi you are in a relationship obona ngazathi mhlambe ayindawo. Bese uyayindlala ke indaba yakho usho izathu zakho zokuthi indaba uchaza ukuthi ayindawo. Ungangeni ngokulwa. Ngena ngokuthi ufuna ukukhuluma ngoba lana ufuna ukuthola iqiniso bese uyabona ukuthi wena kumele uyivikele kanjani. Wena inqumo zakhe ekugcineni uzoyithatha ngandlela yipi yona. But ngaye ngithi njalo mawuthatha isinqumo it has to be informed. So awukwazi ukuvela assume. So lana into ezokusiza ukuqala ukuthi nibonisane nihlalisane phansi nikhulume. Andinge dokotela andinge umuntu omunye yena kumele aphumele obala ngoba ngisola ngazathi ufihle induku emqubeni. Ayeba manje ngiyisolo lokho. Mhlawumbe khona ukuthile mhlawumbe nje akufihla kodwa manje ngithi ngiyazama mhlawumbe ukusesha nakubantu bangakuthi ukuthi mhlawumbe kunayo mhlawumbe umuntu endaweni noma mhlawumbe ekhaya ke angikutholi lokho manje ngithi ngingabe ngisazi ukuthi kahle kahle inkinga yini
Hayi kukhona ukukhona ntokazi abantu nawo sebeyakwazi ukushada bengashadile ba protect obhuti babo ba protect abangani babo so uyibuka nangaleyo ndlela leyo nto ukuthi iqiniso lona kodwa egcineni kumele ligcine liphumile ngoba wena if kuukuthi umuntu wesifazane uthi ufuna ukuba ingcenye yempilo yakhe nakho nje uyafuna ukumlekelela njengoba umuntu wesifazane ungena empilweni yakhe umama udinga ukunakekelo who better to take care of a person than a woman yeah mama ngingafisa yazi ukuthi next week namama sesanje open line just ubuyela usinikeze feedback yokuthi ihambe kanjani because umzulu dokotela ukuthi uthe nayo le conversation ungayibhozomeli ube polite and but uze express ukuthi ufila kanjani ubeke iqiniso lakho. All right, is 7:25 indaba on Gagasi. Isingithethe yona le show doc. Uma ungahlala eduze nomuntu wakho and ulokhu nama doubts usola are the things ezikhombisa uma umuntu ungahlala naye ezokuthi eish ngazi ukuthi khona ukuganga sekwenza manje awusathembi. Kuya ngokuthi Alex relationship iqale kuphi njoba siyiqala ke le relationship vele siyiqala as a long distance noma siqale sandawonye base kwa khona ukuthi sekumele sihlukane ngenxa yomsebenzi mhlawumbe ngoba there are two different scenarios lapho. If kuukuthi sizoyiqala ikuyi long distance relationship the only thing ongayipick up is change in behavior ngoba into ekuthiwa ama habits Alex is developed and it's developed through action so if kuukuthi uzobe khuluma nawe on a daily basis and usuyabona manje ukuthi akasakufoneli akasasho lutho useyakuziba okanye mhlambe akasekho engaged kuwena ngaleyo ndlela then ngaba uphawu lokho lokuthi sekukhona ke mhlambe inkinga ekhona bese kuba ukuthi mawuthi niqale ndawonye and now senihlukene majority of the time kuyake kuthiwa nakuningi okwenzakalayo ekuhambeni so uyibuke naleyo nto ukuthi ukushintsha kwe-environment kuyayifaka lento yobungcuphe bokuthi kukhona iaccess ke manje ngoba akasekho umuntu ogada umzila okay no ngiyakuzwa so le yama sudden video calls yakhe relationship noma fanele uqala ucheck eqala because akuhlalwa ndawonye and then ama video calls afonayo kusho mhlawumbe ukhola khona into afisa ukuyibona asinazi impilo Alex efanayo sonke and kukhona abantu abasebenzayo kukhona abantu abangasebenzi kukhona abantu aba-engage kuma meetings majority of the time kukhona abantu who have a leeway of doing noma yini during the day so lapho into ebalekile it's to respect isikhathi somuntu and have an understanding ukuthi naye unempilo yakhe outside of lokhu nina enithi niyakwakha so lapho kumele ubone ukuthi umuntu wakho ume kanjani bese ke uyabheka ukuthi kungafoneka yini ngoba ngempela sometimes abantu bayafona Alex ngama awkward situations so manje ngoselibambanga kushithi ke sekhona inkinga khona no imagine you are presenting at work nangokushanga video call and i-assignment oyipresentayo ilapho efonini yakho boom sekuvela umuntu ukushayela i-dance ogqokela nje unqunu even ukubanqunu ngoba phela uzama ukuthintilize it's a long distance angithi but akacheckanga kuqala ukuthi are you comfortable enough yini to receive such a call so communicate openly nizenzele ama rules enu ke nanoku understand isimo sakhe it's 7280861 596 show namhlanje is not for ingane kwezomtavazo namhlanje sikhuluma ngendaba ye long distance relationships nama dynamics akhona nanokuthi inkinga uzivimbela kanjani singakabe khona ngiseledi Smith now ku 107.9 ku Vanessa Dlamini sabona Vanessa Sanibona njani siyaphila wena unjani I'm good, ngiyaphila. Sure. I'm also in a long distance relationship, so I can relate kakhulu netopic namhlanje. Oh, sure. So what firstly one of the main things in lokungizwa iphindwa kaningi is communication. Communication is key. If I tell you nje ukuthi it's been 2 months ngingambonile singabanga ndawonye with my partner, and it's not easy, I won't lie. So we communicate on a daily basis. If I'm not okay, I tell him, no, I'm not okay. We communicate a lot. And then also trust. Got given to the previous caller, look at the phone just before, she's doubting or whatnot, or even I show you. So it does raise, even now as an adult, but then you ask yourself, but it doesn't make sense. Mrs. Face the
iqiniso njengoba lihlungile njalo. So my question would be njengoba ngifisa ukuthi it's been 2 months nje singekho ndawonye, is too much masturbation not too much, but you know, because I do masturbate a lot, not a lot, but like twice. Yeah, no, just say it ungasabi. Shona nje ukuthi a lot. Ungasabi. Sure. Okay, I do masturbate, but and the thing is, siyakhuluma na, I do tell him, no, I'm horny, and I can't actually I'm horny. Next is like, hey, mama, send this movie out, and I do that, and he says, I want to sometimes, and he went through his video, and it made my day. I was in the shower and whatnot. So it's eating long in one. But then that's eating sometimes it just wants the real deal. So I wanted to ask Kubuti, is too much of masturbation, not too much to say, but yeah, I hope you get me. Yeah. All right, Vanessa, Doc. Vanessa, into yokuqala engicela ukutshena yona ne, if something is easy, then it's not worth it. I'm putting what you said into context. Ukuthi it's actually not easy. Yes, you are in a long distance relationship, but communication level yenu yenza kwenzeke yize noma kunzima. So if something is easy, then it's not worth it. Keep those words in mind, ne? Okay. And then asingene kodabeni. So indaba ye masturbation, ayikho inkinga nge-masturbation. Is self-stimulation, there's no problem about it. Even i-body mapping, siyithatha ngokuthi i-masturbation is part and parcel of it. Iyona ndlela wena oyifunda ngayo, iyona ndlela wena ogcina uzazi ngayo ukuthi mangithintwa lana ngifila ngandlela yiphiyona, do I really get turned on? Iyona ndlela explore ngayo ama erogenous zones akho as umuntu wesifazane. So there's nothing wrong with masturbation. The only issue is if you do it excessively, then it becomes an issue. Because now uba sengcupheni yokuthi ube ne-addiction. And addiction is a psychological problem. It's not a physical thing. It's a psychological problem. Lapho uzogcina ungasakwazi ukuphila ngaphandle kwendlwabo. Uzogcina ungasakwazi ukuthi enjoy icansi ngaphandle kwendlwabo. And ugcina ungasakwazi umfeel umuntu wakho ngendlela. So masturbation is a problem ngalokho. There's nothing wrong with it, but if you do it excessively, then you can be addicted to it. Okay. Right? No. I think I'm still safe, or I can say I'm safe over mine. So okay. All right. Domen siyabonga. I'm happy ukuthi ke uculisekile and you got ama answers from Doc. Siyabonga kakhulu. Okay, thank you very much. Sure. It's 7:30 indaba onkakasi siyaqhubeka na VN ke ngizoya kuona. VN yakho uyithumela ku 0638399959 ama voice notes lawo 0638399959 and then ama comments ungafaka ku Facebook page indaba with Alex noma ku TikTok we are live kule platform. Lo hlelo uzolithola podcast yalo mase iphelele izoba khona ku app yeGagasi. Uhlelo indaba uyalithola ama podcast alo uma uya ku app nayo i-app yeGagasi yakuvumela ukuthi ulalele noma ngabe kuphi la ukhona even outside KZN. So download this app ayilidle neze i-data and then ulalele ngempumelelo. Indaba onkakasi ngizoya ke kuThobeka Mhlongo nawo kanyuswa Thobeka is gone. All right. Ngiyadlula 0861596596 ngiya kuzinhle Ngcobo eMlazi. Sabona ezinhle? Zinhle? Hi, siyakumukela kweGagasi. Ninjani? Siyaphila wena? Ngiyaphila, ngisicela ukubingelela udokotela lapha studio. Ngisacela ningisiza nje. I'll be very short. Mina, I'm married. I've been married for 5 years and I've got 2 kids. Ingane, the youngest one is a year and 3 months. Umkhwenyana naye sihlala endlini, but it feels like it's a long distance because ngisho ukuthintana nje asathintani and the communication ayikho, and udokotela ngingamuzwa with the previous caller ayondaba ye-masturbation naye unaleyo nkinga because ubavuka ekuseni elinyanga ngaze ngamninyobela ngabona ukuthi uyakwenza uhlala egarage wenza leyo nto and sithi siyazama ukuthintana nje into yakhe nje ayivumi. Okay. Angazi if it's because of that noma ini ngoba ngisengizamile ukuthi sikhulume sibiza ama meeting with umndeni ngoba sekufike lapha at that stage ukuthi kahle kwenzakalani because angisazi nami ukuthi fanele ngenze njani. Ngisho uma suggest ukuthi siye counseling akafuni but ngiyabona ukuthi unenkinga kodwa ke yisiphi ke step esinye fanele ngisithathe manje.
Okay. Because it feels like it's a long distance. Asikhulumi mengifuna ukuyikhuluma lento he runs away from the topic nje into ongayazi kodwa futhi lo muntu uhlala naye la endlini. Yeah. Istep sokuqala esikhulu senzile sokuthi uthi reach out for help. Yabo nje ubufonele lana nje step sokuqala leso and congratulations to you. Doc, it feels like a long distance relationship but bahlala ndawonye and useze wambhadama uthi baba ubuye alokhuze shine lwabo wambhadama egarage. Ntokazi ngicela ukubuza senibe ndawonye nobaba isikhathi kanani? We've been together for 7 years but married for 5 with 2 kids. And kulo 5 years ushadile wena ngokubuka kwakho ibe ngaka iminyaka la kade ngathi ujabule khona? Yo ake ngithi nje lo mhlambe ngingasho ngithi mhlambe plus minus 3 years or 4 years because the oldest daughter is 4. Which actually makes sense. Yazi ntokazi. So ngizokunikeza a bit of a view la okumele uyibambe ngoba you are within vele umshado, yabo. Now siyake sibuke iminyaka oyihlalayo within umshado bese si calculator sibuke nangokuthi nibe ndawonye isikhathi kangakanani before nishade. So it aligns with lokho engizokusho. Inkinga zomshado ziqala after 5 years. So mase nihlale ndawonye for 5 years then kuba khona inkinga. Kuba worse if ukuthi niqale nathandana before nishade. Iminyaka, you know, before that. Now it's a problem because kukhona uthando ntokazi olinentambo, kukhona uthando olingenayo intambo. Now ngikhuluma about conditional and unconditional love in this case. Now if you have unconditional love, then you can sustain ama relationships. Then you can build kalula if you have unconditional love. But if you have conditional love, then kuhamba lihambe luphele uthando. Now into lana ebalekile ukuthi njengoba ubone ukuthi ubhuti unenkinga ngoba iyona phase yesibili engifuna ukungena kuyona leyo. Ubhuti khona into akufihlela yona, khona into ayibalekelayo ukuthi aphumele ngayo obala. Uyazi ukuthi malinge nayo i-therapy session kuzodingeka ukuthi aphumele obala abe indoda akhuluma. Yes. So uzothola ukuthi yes ikhona element ye sexual dysfunction, mhlawumbe une erectile dysfunction, mhlawumbe une premature ejaculation. Now mayeshaya indlwabu uyishayile ubumnyameni ngoba iyona into kuphela leyo angakwazi ukuthi ayenze ukuze ayirelieve yena ngoba uyasaba ukuthi mayiza kuwena uzoyipick up wena inkinga yokuthi uyashesha ukuchama. Uzoyipick up inkinga yokuthi induku yakhe ayivuki. So i-approach ke lana ke ibucayi ngoba once watshena umuntu wesilisa about therapy kuvele kuvaleke onke amasango, they become defensive. He really becomes defensive. So ngingakadvise kanjena ke mawufuna ukuyiqala i-conversation mhlalise phansi mbonise wena ukuthi ulimala kanjani ngezenzo zakhe. Ungamblame, ungamgxeki. Mubonise and umkhombise ukuthi uya understand ukuthi yena usenkingeni and ungamforce ukuthi alithole usizo. Kumele kusuke kuyena kodwa kumele aboniswe wena. If esakuthanda mama, this is the last part. If esakuthanda uzokulalela, uzoyisukumela inkinga. If engasakuthandi, then that's a different story. There is when you will know wena ukuthi ngempela impilo yakho ubungcuphe bayobukephi njengoba ukulomshado okwana. Uthi usangithanda but ushintsha lokho. Usaqhubeka naye egcine khona. Kuyafana nje, there's no change. Now, if ngakunikeza platform, ngizoyishiya inamba, but ngizokunika platform yokuthi ngikwazi ukunekelekelela nina nobaba. Ngithi inteni sibone ukuthi singayixazulula kanjani lenkinga. Umchazela ubaba, umchazela ukuthi Dr. Shabalala would like to help. But now kumele kube ukuthi naye ngokwakhe uyayifaka effort kulolo sizo engizomnika lona. Ay, singabonga kakhulu dokotela. Okay, ma'am. Yeah, udokotela uzoshare ama numbers ngasekugcineni. Just one last question. Obviously, ama responses kadokotela are influenced by the way story osibeke ngayo. Anikaze nibe nenkinga mhlambe ethinta ibehavior nokungathembani nina noyithu? Kuselo kwaba khona lokho on this side. Nakhona nje futhi kuyindaba lokho. But sizoxoxa kahle nodokotela mase sithindana. Okay, yeah. Wena nje at line wakho uclear all along and uthema sewukhuluma le part vele network yasiyaphika which indicates ukuthi ngempela le idinga nje ukuhandlishwa eceleni. Udokotela uzoshare ke ama numbers. I hope uzolekeleleka. We wish you all the best.
Ngiyabonga kakhulu. All right, indaba on Gagasi. All right, siyadlula now siya Maritzburg. We take uThemba Mkhize Maritzburg. Sawona Themba? Yeah, ninjani baba? Sure, khabazela siyakumukela kweGagasi. Yeah, umkhizo lo ngila PMD nami ngile long distance relationship. Oh, for how long? Yeah, well, if I was about 8 months now. Okay. Yeah, mina okwami bekuthe ukuhluka kancane because kubili. Number one, I got a question about dokotela. Then I got I'd like to share into engisebenzelayo mina mhlawumbe nomuntu ngamsebenzela yabo. So ngicela ke dokotela mkhasi. Dokotela ngiyaphila. Sekhona futhi kunjani? Siyaphila. Engadokotela nayi issue la ikhona. Njengoba ngisho ukuthi ngikwi long distance relationship. Mina omama yini uselonjani ukuba nongoma mina ngise PMD esobani yabo. So into enzakala la dokotela thina awethu ama calls ayadlasa mhlawumbe between 15 to 40 minutes. Now I'm noticing something strange la dokotela every time umama engifonela yazi ukuthi uyihlobo lomuntu othi maye ekhuluma nami akwazi ukungithena on ngamazwi engakangithinti nje. So every time mhlawumbe uyangifonela yazi induku vele iqine ngize ngize ngaliconsa amafutha. Ngithi ngabe kunormal into dokotela. Okay, doc. Yes, no ngiyamuza but Manje lamafutha lawa afakwa ku engine yemoto noma amafutha lawa cooking oil. Anhloboni amafutha. Ngicathi ilawa nje induku. Ilawa khona nje. Ngikuzwa kahle phela mfethu ngiyakuzwa. Ngifuna siyibone ngalendlela wekhabazela. Uyabona ingqondo is such a marvelous organ ingqondo. Ingqondo even nangendlela esibuka ngakhona ukuthi umzimba umepheka kanjani kuyona. Uyabona ukuthi indlebe isondelene kakhulu nama genitals ama private parts. But there's another element when it comes to indlebe yomuntu wesilisa ezozwa umuntu wesifazane anemizwa yakhe lo muntu wesifazane. Kukhona lento evele iphakame kumuntu wesilisa, and it has to do with in neurology, it has to do with ama neurons ukuthi mayise discharge ama impulses when imicamo yakho ikufikela ngandlela iphiyona. I'm sure uyakuthi uyakhuluma nayo mama uvela ube nama rushing thoughts ngoba manje uyamkhumbula ufuna ukwenza lento enivamisa ukuyenza ekwenza nawe ujabule. Nginamanga. Yabona dodo ushaye khona impela lebangisho yabona lo wami umuntu angamathatha nje kwaba inhlanhla yini. Lo muntu ongena amahloni to initiate. So lokho nje kukodwa yazi ukuthi mina ngiyandukubona ngazi ukuthi kuyangisiza somehow because kuyangibooster. Lento kwenza ukuthi ngimlangazele even more rather than ukuthi uyimina initiator ngaso sonke isikhathi. So yena uyilo muntu owaziyo la for example uzogqoka into aziyo ukuthi izomthena on noma kuthiwa mhlawumbe ngicasuke kangakanani. So ilo hlobo lomuntu wesifazane kanjalo nje. So lethu angithi mhlawumbe uyangifonela ukasho something ngibona ke le ekuthiwa la engabe kushunquthule kuyimanje nje. And ukuthi impompo lo induku ke lapho. And uyazi nawe but ukuthi kwesinye isikhathi ayikho into endlula ukukhonjiswa ukuthi uyafunwa. Exactly. Yes. Kunokuthi kuba wena ngaso sonke isikhathi ukhathela ibhola ukugijima egroundini uyaluzayo. Ake kube kwesinye isikhathi ukhonjiswa ukuthi hayi yazini ngiyamfunda lo muntu ngiyamkhalela lo muntu and uyabona ukuthi ucansi livele lishintshe iperspective yakho. Ngiyabona dodo kungena emlonyeni bengicela ukukhuluma naye like now nje ngimtshela ukuthi yazi ukuthi iyangichaza kanjalo lento ukuthi nami ngazi ngiyakhunjula yabona uyilo muntu somhlanje uma uthi njengoba uthi ukufona ngesikhathi ezithile because ngiyasebenza ngiyafona. So if ngingafonanga ngesikhathi esithile uzofona yena. So nje asho la yazi bese ukukhumbula ngibona ungasafoni. Mina lokho kuyangijabulisa somehow lokho nje ukwazi naye ukangikhumbule naye. Not way by ukuhlezi kuyimina ofonayo nje yabona lonto le. Okay. Njalo nje insizwa nje. Yeah. No, siyabonga kakhulu. No, thank you for sharing that. Satha uThembakazi Hlophe now eVillage Drive. Thembakazi kwindaba someone? Someone but Alex njani? Right, kunjani kwena? Ngiyaphila. Nginenkinga lana, right? I'm in a long distance relationship, right? Ubaba ile uGoli and I'm here in Durban. Okay, and now I have come to his place, ngabona kunjani like class and baba. Mina nobaba we're on a serious relationship, right? And all of that stuff.
Nansi-ke indaba, right? Senke ngayegoli, okay, ngabona bangayibona isign yomuntu esifazane. Did not see any sign ukuthi babe khona umuntu esifazane baba, because phela yazi uma umuntu esifazane hlezi u-detective. I didn't see any sign yomuntu esifazane, right? So baba naye weza ngala ngathi mina, right? So kwaba right. But mangabe sengibuya sengiya ngaleni yazi ukuthi phela uma umuntu esifazane hlezi ubheka ukuthi what's happening. Ngabe sengathola ukuthi sengathi baba useze wamithisa ngale. So now we haven't spoke about it, but I know he's going to ufanele phela vele azongitshela since I am his wife. Fanele azosala phansi azongitshela ukuthi kusekhona into kanje eyenzekile. I don't even know how to handle it. Uqala nje ngayo already kunezi stress esikhulu. So what should I do? I think about just to end this relationship. I don't know. So what should I do? Ngizoyenza kanjani intercourse naye, knowing the things that I know right now, because we ask umangabe you are stressed. Mawungena ku intercourse, you lose it. Awukwazi nokuthi enjoy it because there's this thing on your mind. So how do I enjoy him after this? Yeah. All right, Thembakazi. Doc? Ngiyamuzwa uThembakazi. Thembakazi ngicela ukubuza sis. Now wena ngokwakho usamthanda ubhuti? Oh yes, kakhulu. Ninazo ingane? And we were trying for one. Okay. No, ngiya-understand ukuthi ukulimala kwakho kuhamba kuze kufinyelele kubukhona ngoba kukhona umuntu ongalinyazwa ukuthi umuntu wakhe umithisile, but if kukuthi nani benizama then sengingenelela kokunyeke lokho sengena deep, sengena even nasekuthenini wena uyidoubt ukuthi ngempela inkingi kuwena yini lento ayenzayo, is it because wena ukwazini ukumnika ingane? So ngiyazi ukuthi kuhamba kufike nalapho, but let me talk to you nje kancane 2 minutes nje. Now lana ke ntokazi ibalekile ke indaba yokuthi uthathe full self accountability. Now going forward kumele wena udecide ukuthi wena as umuntu wesifazane yini wena oyifunayo. Ungabe influenced by anything else. If uthi uyamthanda ubaba and you are willing to work on your relationship nobaba, then kumele understand ukuthi ubaba yena uyindoda ekanjani. Uzothola ukuthi ebeyitshena ukuthi uvalelekile mhlamba akakwazi ukuphumela obala ngoba uyasaba ukusho mhlamba uthi yazi ngicabanga ukuthatha unkosikazi wesibili. Now vele ke indaba yesithembu iapproachwa ngendlela ehlukile abantu abaningi. Indaba yesithemba ilele kumuntu wesilisa, ilele kuwena as umuntu wesifazane ukuthi uyazivumela yini ukuthi senzeke. And if ungazivumeli then kumele uthatheke manje inqumo ngenye indlela ngoba la umshado lo, and umshado if ungaphumeleli ugcina usuyisihlukaniso sekuyi divorce. So zibuke wena ukuthi even emshadweni wakho nobaba nishada umshado njani. Is it in community of property? Is it out of community of property? Because already sekukhona umunye umuntu ngaphakathi la, and unfortunately nizomlabelisha as ubaby mama kanti useyipart and parcel of impilo zenu. So wena ke zibuke esibukweni ukuthi as umuntu wesifazane since usuyitholile lento, how are you going to go about now making inqumo ezizokubeka ekuthenini wena uvikeleke ekugcineni kwakho konke ukhuseleke ujabule? Okay, Thembakazi? Yeah, hey, that's the struggle because now, okay, even though we were not a singer, I do putting on the rings, but then our we have made plans, everything everything he has. Yeah, but because it's I mean, not that I don't have kids. I got kids now. You know, zingane. Yeah, but got pans out of our relationship. So the first call, it's okay, fine. You know, manga busufuna is family right. No, the zingane that we had, but zinga this plan previously. So this relationship was okay, fine. It's planile man. So if you necessarily my plan is to want and then it's just so much. It's just so much. It does ntokazi get a bit too much. But njengoba ngisho ukuthi ila ungumele uqine khona idolo la. Ila ungumele ubuke ukuthi njengamanje lempilo othi wena uyayifuna uzoyiba provided yini for yona la.
So ibukisise le ngoba mina angeke ngikwazi ukwenza isinqumo. I can sit down with you, I can advise you, we can explore everything, but deep down you are the one who's in this relationship. Hence why ngiqale about ukuthi self accountability iyona into ekumele ihambe phambili, because whatever decision you're going to make, you're going to have to live with that decision for the rest of your life. Yeah, and udokotela uzoshare ama numbers khona uzokwazi mhlawumbe ukuthi umthinte ngasese khona ezokhuluma nawe ayikho inkinga ngaxoleleke. Thank you very much. All right, siyabonga. Lo hlelo is not for ingane indaba uNgagasi namhlanje sikhuluma ngeindaba ezithinta i-long distance relationship. Namhlanje sibheka indaba yokuthi yini ebulala ama long distance relationships nanezinye izinto nje ongazenza ukuze i-relationship yakho ufake spark iqhubeka nje ime as singena ke ku season yamakhaza. Sengihamba still now 0861596596 ngithatha uLondeka kumede sabona Londeka. Yebo njani? Siyaphila ma, welcome to Gagasi. Yebo ngiyabonga. Ngithanda la ukubuza kuDoki mayelana nokuthi kwenzeka kanjani ukuthi if umuntu ezisex nomuntu like ambuza ukuthi usukhamile ngizawuzanga yabo kodwa nezokuthinta ingono then ezimdavazo endlela usuqhamana indlela ongakazizwa kodwa nengathinta amabele awukhawu kuza uzizwa maqhama. Okay. Yeah, uhlala kude noma wena uqhelelene naye? Yeah, akekho kude kakhulu. Okay. Ngoba ngila. Oh, all right. Doc? Ndokazi, lana yazi you just described your erogenous zone. Now erogenous zone indawo la uthintwa khona yena umuntu wesifazane akhona nakubantu besilisa but maningi kakhulu kunina. Ake sithi uthintwa ingono nje obukhala ngengono and kudlalwa ngama nipples akho, kudlalwa ngeareola, then uba turned on kalula. Sometimes abanye baze bafike even kuvuthondaba without ukuthi umuntu wesilisa penetrate, just ukuthi umuntu wesilisa uyakwazi ukuthinta umzimba womuntu wesifazane adlale ngawo. But now what you are experiencing is more than just a tactile, touch. It's more than just a superficial orgasm. You are experiencing into ekuthiwa blended orgasm. Now usuke kuthinta i-erogenous zone at the same time usuke ngaphakathi kuntomzodwa nontomzodwa naye u-actor as i-erogenous zone. So if uthi uzodlala ngawo mabili at the same time, then the orgasm that you're going to get is going to be blended, meaning ukuthi i-intensity yakhona izohluka than just i-orgasm ehamba nje yodwa. Angazi nomuntu okazi uyangi-understanda yini. Yeah, ngiyakuzwa. So a blended orgasm. So will you cut, Doc? I'm saying ukuthi intokazi it's a blended orgasm. So mayekuthinta amabele edlala ngama nipples akho ebeni engaphakathi kuntomzodwa efenda at the same time, what you're going to experience ekugcineni in terms of orgasm would be a much higher intensified orgasm than just nje ukuthi umuntu akufende kuphela. So ukuthinta ama areas awu2 are very sensitive, and kuwena i-erogenous zone is more sensitive than any other. Clearly it's your nipples. So in that way kuba blended orgasm. Oh yes. There's nothing wrong with it. Akusisifo akusiyo anything ijabulele ukuthi yenzeka ngaleyo ndlela. Oh, because manje uno complain athi ngisho noma ngifuna ukwenza manje ngiyacabanga nomsebenzi kumele ngikwenze ukuthi kumele ngithinte la ngibe ngenza la, uyabo ngize ngiyijaji mhlambe konke wrong ngami because kuma nami sibe 50 ingane akwa umtsheni ukuthi ubuvila abufunakali kumtafazo. Yeah. Sure. Siyabonga. So all right, so as much as makufika this information kuwena akuyona indlela right leyo angaresponda ngayo ekutheni manje kubukeka kumsebenzi onzima, instead kumele ngabe yakujabulela ekutheni indawo sisila explore even further. Ngoba manje uyabona ukuthi umuntu wakhe ujabule and lento iyamjabulisa, so why take away isweet lo muntu emlomeni wakhe? Yeah, webeka kahle white umuntu emlonyeni. Nginibingelele Gagasini. Ngicela ungazisho ngiseMoyrive. Ngiyasizwa ihloko okukhulunywa ngaso i-long distance relationship nami ngikuyona. Udokotela indlela akayichaze ngayo noma ngivule sekulate uthi
i-communication is the key. Ila engithola khona ukuthi nixhumane ngendlela uku-communicate, nixoxe ngezinto enixoxa ngazo, nixhumane nje umuntu azi ukuthi umi kuphi, ngoba nengxabano ayibi khona, nisuke nifisa ukubonana, nifisa ukwenza izinto zenu ukuthi nijabulisane, nithi noma sanibonana kube nalokho okujabula, akukho ukucabana sekumele nihlukane ngaphela kuyasetshenzwa, but nje siyalapheka, angifuni ukungasho. Siyabonga kakhulu. Oh, thank you very much ngaleyo message leyo, siyabonga kakhulu. Ngithatha uThemba nje abekugcina. Themba ukwindaba Gagasini? Hello. Yes mfethu, ungokugcina. Yebo. Nami ngicela ukubingelela uDoc noAlex. Siyakubingelela mfethu. Nami ngikwi long distance relationship. Mina nomuntu wami sathandana from 2015 till now. Right. So all along ubehlala ngapha esebenza ngaphandle, but ke manje sewamuva last year, wamuvela emsebenzini. So into beyingikhathaza ukuthi besingakhoni ukubonana isikhathi eside from last year nje ngoJuly ehamba. So umuntu wakho lokhuluma ngaye uvele ushadile unonkosikazi? Yes. Oh. Nami ngangishadile washona umnini. Oh, okay. Manje sezwana nje kahle, asinankinga nje. Oh, manje sewumbona kakhulu than before? No, angimboni kakhulu. Asibonani nje, sicina ngokucoca emafonini, mhlambe kube yilokho ukuthi mhlambe sengisexe efonini, that but siya enjoya even nalapho. Oh, kodwa is it working kodwa? Yes. But kwesinye isikhathi umuntu angithi uyayumfeel ukuthi kube kuthiwa la iduze kwakho. Yeah. Yes. Okay. All right. Well, Alex, the principle of everything la ichazile because asenazi isikhathi esiningi. Mama, yazi kuloko kuchazayo ngizokutshena into eyi1. Ngiyazi ukuthi sisazokhuluma, sisazongena Alex kwezinye izinto, but in this situation you have to learn how to share. In this situation. Ngoba manje umama kahle kahle osuka ngaphandle ozongena emzini womuntu. Yeah. So now ekugcineni kwako konke ngiyamuzwa uyakhala ngokuthi inkumbulo ikhona, but now akakhona ukumbona ubhuti. Okay. Vele njengamanje akakabi nalo ilungelo lokuthi ambone noma yini ubhuti. Do this Themba. Ethatha amanamba kaDokotela uzoshare khona manje so that ezocoacha kahle kutheni ngahamba kanjani. Right, Dokotela siyabonga kakhulu. Give us your number please. Siyabonga kakhulu Alex. Ngiyathola le number yocingo ethi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Yaso office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ngashaya ucingo wenza appointment uzozongibona ema-office ami ango-9 Dorothy Nyembe in Durban Central. Ngiyatholakala na Facebook na TikTok as uDr Shabalala. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu Dr Shabalala. Thank you to you mlaleli. Lohleleke uzolithola i-podcast yakho ne-video mawuya kwi-app yaGagasi. Siyabonga kakhulu to the Jans Producing uhlelo uMr Kwanda Zungu no Mr Siphelele Nzuza as well. The sound of KZ. Gagasi FM.